Khize kaGcwabe nina bakaMavovo nina bakaNgunesi nina bakhuluma bephuza amanzi emini ndodana yenu emini uMkhize cela ukuthi ningangishiyi cela ukuthi ningangilahli cela ukuthi ningangishiyi ningangilahli DJ ulalala loud. Hawa papa, nalishaku. Yo, it was beautiful. A proper 21st. Tsansu leboga ausi wa hao. Aska bara moms. Se ke mo lebile already. Ah, Dana, wena, let's go. Nna ka rata ngwana. Yo, Harijang. Yo. King. Ke nyano. King. Oh. Principal gone wild. But respect all lost. Who bahlanya shem? Oh, he let him leave. Uncle Bay. Mamita, bana baba stupid to shem. He can get it. Get what? Your internet yona. Ene mo page ya sekolo sa hopa. Wahle papa. O mo thabisa le ngwana gago. Gona sepe se se rong ka seo. Michael, wena always bua dilo tse di aga. Ai, let's go. Go ba sharp. Yeah, re khutshole papa. Ya, ngulindele. Wena umthatha unani? Yini uthunyelwe la ekhaya? Uze la ekhaya ukuthi uzosihlakaza. Angikuzwa kahle ma ukuthi uthini. Ufuna amaroom wena? Ufuna umhlaba ayohlala emkhukhwini? I-graduate yonke ye-business management. Yohlala emkhukhwini. Owami umntwana ngeke ayiphile leyo mpilo ngithi ngithini? Kukhona kushoyo? Lalela la ngutshele, mawufuna ukuhamba, uhambe wedwa, hayi nowami umntwana. Usho umyeni wami mama. Umhlaba angeke ahambe la ekhaya ngutshele. Uzohamba mangabe sethenge owakhe umuzi. Nakhona hayi umuzi nje kuma suburbs. Ngeke uhlale emkhukhwini. Ho. Baba.